We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Isithwalo sami singilala kuphela kodwa asingisebenzeli. Ngiyabingelela kuwe sisi nakumphakathi wala ekhaya. Ngizalelwe eMpumalanga eNelspruit. Ngikhuliswe ugogo ozala ubaba. Umama kuthiwa washona ngino-2 years ngizelwe. Ubaba yena washona sengino-8 years. Umama ubedabuka eSwaziland ngokuzalwa. Ngikhulileke ngafunda isikole ngaze ngafika ka-grade 12. Ngathi mangiqeda isikole ngase ngiya eGoli ngenhloso yokuyozama amatoho. eGoli ngafikela komunye umzala wami ubeqhashe iroom eThembisa. Ngahlala ke nomzala lokhu ngizama ngifuna umsebenzi. Kwathi nje cishe emva konyaka kwafika omunye ubhuti ezoqhasha naye elinye iroom khona la kule Jaridi. Ubhuti lo ubedabuka eLimpopo. Sajwayelana nalo bhuti wagcina engishela nami ngaqoma. Saqala sajola ke nalo bhuti sagcina sesihlala sonke. Sahamba ke isikhathi siloku sijola nomuntu wami sikipitile. Kwathi nje emva kwa2 years ngakhulelwa. Ngikhulelwa nje angazi kubo naye ngokunjalo akazi ekhaya. Ngaqala ukwazi kubo ingane seyino6 months izelwe. Umuntu wami ke ubeyifirstborn kubo bese kuthi alanywe amantombazane ayi3. Nabazali bakhe bebasaphila bobabili. Kusukela nje ngiqala ukuya kuloya muzi ngabona ukuthi abangithandisisi kahle ngoba nengane bake bayingabaza ukuthi eyakhona. Saqhubeka ke isikhathi kuthe lapho ingane seyino5 years ngaphinde ngakhulelwa futhi. Sahlala phansi nomuntu wami sabonisana ukuthi kungcono ayovela ekhaya ngoba phela sekuzoba nenye ingane kodwa asishadile. Nangempela ke umuntu wami wathumela abakhongi ekhaya. Nginitshela ukuthi abosisi bakhe bekuthi abafe. Phela bebangangifuni labantu bebangazenzisi. Ngikhohlwe ukusho ukuthi umuntu wami ngimthole enengane kodwa bese behlukene benomama wengane yakhe yokuqala. So into ebeyenza ukuthi abosqueezer bangangifuni ukuthi bebathanda umama wengane yakhe yokuqala. Uma ngizwa ke kuthiwa bakhula bonke bebangani from esikoleni. Wangilobola ke umyeni wami saqede sayosayina eHome Affairs sashada in community of property. Saqhubeka isikhathi sihlezi kamnandi nomndeni wami bese sihlala ku2 bedroom apartment eMidrand. Mina ke bengingasebenzi bengizithengisela. Bengistocka izinto eJozi ngiyozithengisa emakhaya. Izinto ezifana nezimpahla, abomakhethenisi, izingubo namateku. Lakhula ke ibhizinisi lami ngagcina sengiya nakoMaputo ngiyostocka khona. Sengithengisa ngisho nama-weave. Umyeni wami ke yena ubesebenzela enye ikampani eyenza abopende bezimoto. Esebenza ku-marketing department. Ngokusebenza ngokuzimisela kwakhe wagcina asesikhundleni esiphezulu. Impilo nje ibihamba kahle saze saqala nokwakha eLimpopo.
Ngicela ningizwe kahle la. Istand ebesakha kuso umyeni wami ngimthole anaso. Mina bengazi ukuthi esakhe. Sakha-ke umuzi omkhulu omuhle. Abazi eLimpopo bayazi ukuthi kuyakhiwa lapha, hayi into yokudlala. Lo muzi wasithatha cishe u4 years ukuthi siwuqede. Futhi sasiwakha sobabili nomyeni wami. Ngingasho nje ngithi kwaba yi-50-50. Sahamba-ke isikhathi, emzini vele sengaze ngamukela ukuthi abangifuni. Kwathi nje lapho sekuphele cishe u2 years siqedile ukwakha umuzi wethu. Umyeni wami wahlaselwa ukugula. Sazitshela ukuthi yinto nje encane uzoba right. Kwathi kuyophela iviki, wayeselahlekelwa ingqondo. Ngabazisa abazali bakhe, bangithuka abosisi bakhona, bangitshela ukuthi angizibonele, angithi ngamdlisa uguliswa yidliso lami. Lo muntu bese silanda abo 15 years sisonke. So ledliso abakhuluma ngalo wayelimgulisa manje emva kwesikhathi esingaka sisonke. Ngabona-ke ukuthi ngingedwa kule nkinga. Ngazama ngamgijimisa umyeni wami kubodokotela nakubantu besintu. Esakuthola-ke kulabantu bamanga, sathola ukuthi ufakwe izilwane. Umona usuka emndenini. Bazama-ke nabo kwasho ukuthi vele uNkulunkulu mase amfuna umuntu wakhe ayikho into engamvimba. Wagcina endlula-ke emhlabeni umyeni wami. Kwathi sekufanele afihlwe, kwaphinde kwaliwa. Ngoba phela bebathi bona abangirecognize njengomakoti wabo. So angivumelekanga ukuhlala emakhandleleni. Ngenxa yokuthi nami inhliziyo yami yayiphukile futhi ngifuna umyeni wami afihlwe ngesizotha. Ngagcina ngivumileke ukuthi akube uyena umamezala ohlala emakhandleleni. Agcoke nenzilo. Wafihlwa-ke umyeni wami kwandlula. Kuthe sekuphele izinyanga ezintathu umyeni wami endlulile emhlabeni, zaphuma izimali zakhe. Ngase ngiyomfakela itshe, enye ngabhadalela izingane esikoleni, angithi zazifunda kuma-private school. Kwathi esalayo ngayifaka kuma-investment. Abantu basemzini-ke kusho ukuthi babona ukuthi izimali seziphumile mangifaka itshe. Base bazenza abantu abangathi balungile. Sekubantu abanokufika endlini bazobona izingane. Ngangilungile mina sisi. Ngokubona ukuthi ngathi sebayawabona amaphutha abo, ngaqala manje ngabasupporta. Angithi phela umyeni wami uyena obekabondla kubo. Ngase ngiqhubeka la kagcine khona. Nami ngangithi ngenzela izingane zami ukuthi zibe nobudlelwane nabantu bakubo. Saqhubeka isikhathi, kwafika isikhathi seCovid. Nami kwaqala ngapha ekuthengiseni kwabheda. Sathi sisabheke lokho, kwase kushona omunye uskwiza wami. Ngoba ngangazi ukuthi angeke babe nawo amandla okumngcwaba. Ngalanda wonke ama-investment ami enganginawo, ngabanika ukuthi benze umngcwabo. Ngasala nemali encane kabi mina. Kwangcwatshwa-ke kwaqedwa. Kuthe nje emva kwezinyanga ezimbili kungcwatshiwe,
Ngangizihlelele endlini nezingane zami. Ngezwa nje nge-knock emnyango. Mangivula lo muntu uzongiseva nge-eviction letter ukuthi kumele siphume nezingane endlini. Wayehamba nomunye woskwiza bami. Wathi uskwiza lo mhlaba esakhe kuwo owakhe, washo ekhipha amaphepha ukuthi lo mhlaba ubiza yena. Sahamba amakhothi ngizama ukuyilwisa le ndaba. Ngathatha lokwemadlana okuncane okwakusele ngabhadala abameli. Ngebhadi langichitha icala. Vele kwavela ukuthi umhlaba lo owakhe uskwiza ubiza yena. Lokho-ke kwaphoqa ukuthi siphume endlini nezingane. Sabheda kakhulu isimo kunakuqala. Ngacela nje omunye usisi engangimujwayele khona endaweni ukuthi asifihlise amakhanda nezingane ngoba ngase ngilwela ukuthi aziqedeke kulonyaka esikoleni ngoba lento yenzeka ngoSeptemba. Ngenhlanhla ke wavuma lo sisi ukusifihlisa amakhanda. Kwathi nje uma kuphela unyaka ngabuyela eGoli ngayoqhasha erumini. Ngapha abantwana kwaphoqa ukuthi babuyele bayofunda elokishini. Nami ngaqhubeka nokuthengisa kodwa imali yayingasekho kahle. Ngahlala nabantwana ngo-2022. Kuthe ngo-2023 ngacela ugogo lona owangikhulisa ukuthi bazohlala naye. Bona basebakhulile sebakwazi ukuzenzela izinto. Ngapha ngithi ingcono impilo yasemakhaya ayidingi imali kakhulu njengeyaseGoli. Ngangibahambisela ukuthi ngikhone ukuhlanganisa kahle izinto bese ngiyabalanda. Kwaziphatha kabi lokho izingane zami kodwa ngokuthi nabo babebona isimo ukuthi siyabheda. Bahamba bandla. Ngendlela abangihlukumeza ngayo abantu basemzini. Nganginakho vele emqondweni wami ukuthi ngiyothwala. Futhi ngaye umamezala wami noma uskwiza wami. Khumbula phela angithi ngangistoka eMaputo. So ngase ngazi ukuthi usizo ngingalutholaphi. Ngahlanganisa ke okuyimadlana. Ngase ngilibangisa khona kalobaba eMaputo. Ngafika wangenzela izinto wangigcaba nokungigcaba. Wabese enginika uMamlambo. Ngatshelwa ke ukuthi konke engikufunayo kumele ngitshele yena. Kwathiwa ngoba ngithi ngifuna umamezala wami kube umhlatshelo walesithwalo sami. Kwathiwa uma ngifika endlini kumele ngithenge amakhandlela abomvu, ngibeke isithombe samamezala phansi, bese ngivuvuzela lo muthi enginikwe wona, bese ngiyakushisa konke. Ngikhulume nalo mamlambo wami ukuthi ngifuna kwenzakaleni. Ngatshelwa ke ukuthi imali izoqala ukungena emva kokuthi umamezala wami andlule emhlabeni. Nangempela ngenza njengemiyalelo yakhe lo baba. Kodwa ngamangala sekuphela inyanga umuntu dololo ukushona. Kanti kwakuthiwe angeke aze aqede ngisho inyanga. Ngapha nalo mamlambo usevele uqalile uyangilala. Ngazama ukubuyela kuye lo baba. Ngebhadi nje ngathi ngifika kwathiwa uneviki angcwatshiwe. Ngavele ngaphelelwa ulayini.
Ngabuya ngayomlahla emfuleni lo MaMlambo, kodwa ngathi ngizwa eyintatha wabe sekalana endlini. Into engayithuka ngalelo langa ngacishe ngafa. Ngaphinde ngamulahla, ngase ngithutha la ngiqashe khona, ngaya kwenye indawo. Nakhona futhi ngamubona sekakhona. Ngizamileke ukuhamba abantu, kodwa bangitshela into eyodwa ukuthi ngashadiswa nale nyoka. Ayikho into abangangisiza ngayo. Kunalokho kumele ngamukele nje ukuthi sizohlukaniswa ukufa. Ngoba kuthiwa legazi lami alithatha makangigcaba walinika le nyoka. So ngaleyo ndlela ayisabuyeliseki emuva. Konke lokhu-ke kudale ukuthi ngingasaxhumani nezingane zami. Ngoba angazi ngizobachazela ngithini. Phela bengithi njalo mangifona zikhalele noma sewukuza-ke zizovakasha. Manje angeke ngivume ukuthi zize kulesimo engiphila ngaphansi kwaso. Ngapha angeke ngikwazi nokubuyela ekhaya ngoba uyangilandela lo MaMlambo. Sengehle nasemzimbeni ilento. Ngapha sengathengisela nje ukuthi ngibhadale irent nokuthi ngithenge ukudla. Nakhona akusikho ukudla okutheni. Ingihlukumeza kakhulu lento. Ngapha angivumelekile ngisho nokuthi ngibe nendoda empilweni yami. Ngiyacela bandla kongangisiza angenelele. Isifundo engisitholile kulesimo sami ukuthi akusisona sonke isithwalo esizohamba ngendlela yakho. Ngiyacela osacabanga ukuyothwala angalokothi. Esinye isifundo engisitholile futhi ukuthi kungcono ukunikeza uNkulunkulu akulwele yena izimpi zakho kunokuthatha ama-shortcut wempilo. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela ushele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.